Khululeka wena Daniel muntu wami uzoyithenga enye ifoni. Wena futhi wena ungakhulumi ngoba ngeke zibuye ithombe zamkhulu wami noma ngingathenga enye ifoni. Maye mina cela ungangiraseli because it's not like ijontshwe yimi Daniel. Yeyi mfazi, uwomeme igebengu. Awuboni lezi nje igcwele la kule house party ukuthi igebengu. And ngifuna ubakhuthuze one by one before baphuma. Mangabe kanjani nawe masimbakho. Buti cela ungasideleli. Awuzwanga nokuthi unuka nomlomo. Ubani manje lo? Wena ungangiphaphela ubona iphenti alibhalansanga ngisaba nokuklapa lizowa. Hayi Daniel ungaphapheli umfazi wami. Into engabhalansanga umkhaba wakho awuboni uwele emasayidini. The thing about me, umfazi wami akazi wangibambisa ijazi gatsheni. Angeke ungibone ngikhulisa abantwana engingabazi mina. Hayi Daniel mfowethu, ngcono ndoda uyolala manje. Wena before ungiphaphela ngabe uyopompisa le 4x4 yakho. Nina lo thatha ifoni yami ayithathe ayodlalisa aboyisefe embedeni masisimbeni. Ubani wena? Ujovisi. Alright, so ngangena. Yini bosageza coach? Ngiyashiselwa. Okay, bengithunywe ubaba umuloto ukuthi nizokubuza ukuthi awulibonanga ijezi lakhe leli limeruni. Yo ntwana, angazi nokuthi linjani. Usho leli limeruni engathi linento eziyelo la. Yo ntwana mangabe lilahlekile I feel sorry for him. Lilahleke nini? Ngathi lilahleke ngo4 yazi cause ucala ukurealize Friday ukuthi alisekho. Mina vele ntwana ngilaza. Vayo umtshela ukuthi asikizi ntwana vayo.